Sanibonani kulo lonke likaMthani yenhla nasezantsi umuntu ekhalo nibingelelayo. Niyalwazi udaba. Sesikhona ke manje kule ndima yokuthi ke ngizonithulela kukho konke engangithembise khona. Kodwa ke ngingakanithuleli awuthi nginibingelele kanje. Kwaphinda kwenzeka kuwe wena mathanda ukwenzela. Mina nguntambo kakho lokho bomvodliwa izinjinga zakubo omakhubana. Zindi inkali ithi ngabankulu ingabusazekeke. Zaminyana intombi ekamereni engabuzukwenze njani. Abamaziyo bathi hizi uvalo ngasho mina ngathi mthathe esigidi. Ha! Engabe wangifunani. Sekuyisoko isikhathi babukeli bonke sokuthi ke niwuthola umsebenzi kaMtekhala. Ngicela ukunazisa ke lokho ukuthi njoba benazi phambilini ukuthi leli gama likaMtekhala benilithola kanjani, belithola lihamba ngakubili kusho noMtekhala. Njenganamhlanje ngifuna ukunazisa ukuthi le album le engizonithulela yona sekwe kaMtekhala nje. uMtekhala nje straight eyedwa iqembu. Ngikubeka kanjalo ukuthi sekuyiqembu manje noma ibrand uMtekhala nje eyimele eyedwa. So ke ngiyacela ke kubo bonke abathandi bomculo wesintu, kuwo wonke ama-genres omculo abathanda nje umculo wesintu, ngithi ke ngizonithulela ukuthi nayi album kaMtekhala Inkosi impela ngizoke ngibone Simpela ngeke ngibone mina igama lami ingalithi ubaba nomama ngizwele nduna ngokwamagubani sibongo ngidabuka phansi le emsinga esigodini sasemahlaba inkosi engiphethe uMajuzi ngasuka ke ekhaya ngisemncane nje ngimncane ke sengiyibhungu nje ngizofuna amatoho la eGoli. Mina ngiqale kwisicathamia ihlanganani iqembu esiqale kulo elakhona ngakithi emahlaba badoda ke belihlanganise nje abantu abaningi ngokuhlukahlukana kwabo. Qale lapho ke mina ukuba umculi kwisicathamia sasemahlaba ekuthiwa ihlanganani. Namanje ke ngisekhona bengadideka abantu mabethiwa bengibona futhi isicathamia ngicha ihlanganani le ngisuke ngikuwe isicathamia ilokhu ikhona isekhona indimini nami futhi ngisekhona kuyo sisayiphusha nje ke abantu bengadideki. Ingoma ke nazo zizotholakala kuwo wonke ama digital akhona kuma platforms akhona la kuthengisa khona umculo. Azotholakala ke ingoma izotholakala nje kuwo wonke ama digital stores akuthengisa khona umculo oqondile. Ngiyacela ke bafowethu nenze iqiniso ningisupporte ngendlela eqondile ukuze nami ningibone ngiyaphambili, nami futhi ngihlala nginenzele okuhle. Ngingakayivaliki inkulumo ngeke ke ngikhohlwe ukuthi njoba sengichazelele ngami ngoMtekhala, kodwa ngeke ngikhohlwe abantu engisebenzisane nabo nabantu engisebenza nabo. Ngeke ngibakhohlwe ngempela, ngiphinde futhi nestudio engisebenze naso ngeke ngisikhohlwe ngoba bangenzelile iqiniso abafowethu. Istudio lapha eMabhuzeni. Lapha eMabhuzeni umuntu engisebenze naye uMandla wakwaHlongwane phansi le Bigville
yena umfana obengichofela lapha uma nami ngimemeza ngale ayi sisebenze kahle kakhulu futhi ngiyabonga inhlonipho yakhe nanokubekezela kwakhe ukuthi konke engikwenzayo sikubonisana sikubambisana ngiyabonga kakhulu ngiphinde ngibonge uMajimiza umfowandlovu uMajimiza ke ulaphana ke yena ku mastering makuthiwa mix and mastering kusuke sekuthinta yena ke kodwa ebemlekelela naye umfoka Hlongwane eseduze kwakhe kodwa nje kusuke sekuthinta ke lapho umfowandlovu lapho uMajimiza laphana kuyi mastering ngibonge kakhulu bafowethu angazi ngabonga ngithini bafowethu emabhozeni ngiyabonga nje indlela eningisebenzise ngayo ngiyabonga engathi uNkulunkulu engahlala nani nje sisebenzisana kahle kanje ngiyabonga ngiphinde futhi ngingakhohlwa ke ukubonga insizwa ke manje ekuyizona ezenzele umsindo loyenuzwayo umnandi kangaka ngeke ngingayibongi ngoba nami ngicula kahle nje noma ngingazi noma ngicula kahle kodwa ngithi ngicula kahle mina ngitshela lokho angazi ke nini ngicula kahle nje ngoba lezi insizwa nazo zingishayele kahle ngeke ngikhohle bafethu ngeke ngikhohlwe kakhulu ngizoqala lapha na kumfoka Sithole okuyena ongibambele elite guitar umfoka Sithole lapha bathi ushebeleza ngicabanga ukuthi bayamaza abaningi ngoba naye ukhona la kwi-industry yakumaskandi naye unawo liqembu lakhe ushebeleza nje ushebeleza vele wakwasithole ke khona la ngakithi eMsingi endaweni yaseXhoshaneni la ekhona so ke ngibonga kakhulu ke kumfoka Sithole sisebenze kamnandi kakhulu naye wangenzela iqiniso ukho konke bengikufuna kuye wangenzela ngiyabonga ngiphinde ngize kumfoka Nxumalo umthwentumbi ayi kusiyami isandla sedlula ikhanda mfoka Nxumalo sisebenze kamnandi ngiyabonga nomsebenzi eniwenzile nje ukuthi ningidlalele kamnandi kanje ngiyabonga umfoka Nxumalo womunye wabantu engisebenze nabo odlala ke inkositini bayamazi abaningi ngiphinde ngize kumfoka Ngcobo uphathaphatha wakwaNgcobo bayamazi ke vele abaningi bathi usiketekete so ke ngiyabonga kakhulu umfoka Ngcobo uyena obengidlalela ikeyboard ukuze nizwe umsebenzi omnandi kanje ngithi ngiyabonga isandla sedlula ikhanda mfoka Ngcobo sibambisane njalo nje ngiyabonga bese ke ngizana endodeni enkulu lapha na ke engithemba ukuthi bayayazi makuthiwa hlikihla dokuzini umfoka Ntshingila cha ngiyabonga kakhulu mfoka Ntshingila indoda ke leyo ngicabanga ukuthi abaningi bayayazi futhi bayazi ukuthi njengomuntu ekhala akakaze asebenze nomunye umuntu ingabi bikho leyo ndoda eduze kwakhe la isebenze khona ibiba khona leyo ndoda eduze kwakhe kusukela kushina umuntu ekhala kuze kube umuntu ekhala maqatha udokuzini kuze kuzofika manje so ke indoda engathi ifana nendoda engisebenza nayo ngempela eduze kwami ehlezi ikhona ngoba indoda engakaze ngisebenze nomunye umuntu ngilongaqala ukucula umaskandi lo ngasebenza nodokuzini so ke ngithi ngibonga kakhulu kumfoka Ntshingila siyibambe nje njalo njengoba siyibambile ngiyabonga ngiyanicela ke sizwe sonke sikamthaniye ukuthi niyimukele le album entsha kaMtekhala isihloko sale album kwesithi inkunzi emavave ngokhuluma ke ngelinye ilanga kodwa ngiyacabanga ukuthi njengoba nibona ningathi mhlambe ngoba nihleli nezindondo bese nithi hawu ivele nje le album isine indondo engaka cha ukukhombisa nje ukuthi njengoba ngithi nginkunzi emavave kade zingithibela ibaya ngebaya usho ukuthi kade ngigudle kade ngishaya abafana ngishaya insizwa mina ufakazi ke napho napho phambi kwami ufakazi ukuthi kade ngishaya abafana ngishaya insizwa so ke ingakho ngithi nginkunzi emavave cha akukho kubi ingane zakwethu yilokho nje ngithi mukelani album kaMtekhala njoba nibona ke la screenini njoba nje le date eniyibona la screenini sekuyiyona ke enizothola ngayi ialbum kaMtekhala entsha ekufanele nikulindeleke uMtekhala ke ngathini ubhala ngayo yonke into ekhona emhlabeni ubhala ngokuhle abhale ngokubi aqwashise aphinde akululeke uyabona so ngisho ukuthi engomeni zami njoba zi11 futhi mazi 11 ngikhuluma ngo11 wengoma album yami inengoma ezu11 kule album uzothola ingoma yensizwa nje makuthiwa izihlangene endlini ngishawushamene njengayo le inkunzi emavave ungenza ukuthandayo uma uyinsizwa ngiphinde ngize
ingoma zothando bakwethu ngoba phela uthando into ebalekile into esiphila ngayo nginazo ke ingoma zothando impela nginazo ungazi noma kwenziwa ukuthi umuntu onothando ingoma kodwa nginazo impela zothando siyabashadisa abantu abafuna ukushada nje kumnandi yabona ngiphinde ngize engomeni zabantu abakhonzayo kunengoma engiyenze la egospel engiyenze nentokazi laphana esebenza lapho ukhosini abathi uPhindi uMaphekwa Phindile wawaphekwa angazi ngithini kodwa ke hayi angeke ngisho lutho abalaleli bazoyizwela phela mina nginkunzi maphake angisabi umuntu kudala bethi belizibaya ngezibaya phela mina nginkunzi maphake angisabi abade bethi belizibaya ngezibaya phela mina nginkunzi maphake angisabi umuntu kudala bethi belizibaya ngezibaya noma ufike ekuseni ufike mina ufike ntambama uzongithola ngilindile noma ufike ekuseni ufike mina ufike ntambama uzongithola ngilindile noma ufike ekuseni ufike mina ufike ntambama uzongithola ngilindile phela mina nginkunzi maphake angisabi umuntu akade bethi belizibaya ngezibaya Tatile,